uma uthola inkinga efana nalela 3x squared minus 8x plus 7 plus 2x to the power 3 minus x squared plus 8x minus 3. Into yokuqala ekuzomela uyibheke ama-like terms. Ama-like terms yilezi ezifanayo, yilezi ongakhona ukuzihlanganisa. Uma sithatha isibonelo njena, sivele sithathe nje noma yisiphi isibonelo, asithi uma uthola u-x squared plus x squared, lezi ama-like terms ziyafana, yingakho-ke ngithi lingana no 2x squared. Ithi ngibhale x squared plus x squared lingana no 2x squared. Sidlulele-ke sithi 3x squared cubed plus 3x to the power 3. Lokhu kuyafana nokuthi ngithi ama-apula amathathu nama-apula amane kulingana nama-apula awu-7, kuzoba yi-3x to 7x to the power 3. Sidlulekena ngibonise lezi engahlanganiseki, x squared plus x to the power 3. Lezi angeke ukhona ukuyihlanganisa ngoba akusiwona ama-like terms, azifani bangani. Ingakho-ke ngithi ayihlanganiseki. Uthathe-ke lokhu kufaka emqondweni ukuthi u-x squared thi ngibeke kanjena, amabhanana amabili namabhanana amabili mawahlanganisa uzothola amabhanana amane, kanjalo nama-apula, kodwa ibhanana ne-apula ahlangane. Sibuyele ngalena 2x to the power 3 akafani nezinye lana. Ingakho-ke mina ngithi sizovele simehlise, sombhala njengoba enjalo ngoba akafani, ayikho esingahlanganisa nayo, 2x to the power 3. Bese kena siyabuyela sibheke futhi u-3x squared kanye no minus x squared, lezi ziyafana. Ingakho-ke sizokwenzani, sizoyihlanganisa noma sizovele ithi ngivele ngiyithathe ngibhale zinjalo, ngenze i-arrangement, ngibeke ngendlela elula, indlela ezokhona ukubona ngayo ukuthi kwenzakalani. 3x squared minus x squared njengoba zinjalo. Bese kena sibheka ezinye, sibheke u-minus 8x no 8x. Lezi ama-like terms nazo, minus 8x singambhala ngomunye umbala ohlukile, sibuye sithathe nobani no plus 8x simbhale. Lezi kena yizo nazo ama-like terms. Bese ke sibheka ama-constant variables oku plus 7 no minus 3. Nazo lezi ama-like terms ngoba phela ziyafana, ngakho ngizothi plus 7 minus 3 sibhale njengoba injalo. Mase kukanjena kulula ukuthi sikhone ukuhlanganisa sibuye sihlukanise. Ingakho kena ngizocala ngibhale u-2x to the power 3 njengoba enjalo ngezansi ngoba phela akafani nalezi ezinye, so kufanele ukuthi ngimehlise. Ingakho ngizovele ngithi 2x to the power 3 ngaphansi, bese siyabheka futhi u-3x squared minus x squared ama-like terms njengoba besengishilo, singavele nazo sihlanganise khona manje. 3x squared minus x squared uzothola u-2x squared, asimbhale 2x squared. Bese ke sibheke lezi ezinye zesithathu, u-minus 8x plus 8x. Lana kuyafana nokuthi bathi 8 minus 8, 8 minus 8 u-0. Ingakho-ke lezi ngizovele ngithi abanye babuye bathi ziyakhanselana, ithi ngiyikhansele ngoba ziyakhanselana, isign ya-opposite kanjalo kanjalo. Ngeke simbhale u-0 ngoba angeke yenze i-sense, izovele ilahle wonke umqondo wale problem le yethu. Then sibheke lezi ke plus 7 minus 3, plus 7 minus 3 kuzoba u-4 plus 4. Mase senjena ke lento seyisolved, seyi-easy. Ngiyabonga.